Yebo Mthobisi. Hey. Asuka manje nami ngisi BP ngathi yakhuphuka. Ngifuzela ubala njengedada. Kodwa ngempela lo mfana yini ebenonyiya kangaka. Le mali engaka ngathenga impahla. Izinto eziwuthunga imali engaka. 50,000 phela lo. Ungathenga ngawo izinto eziwuthunga nje kuphela. Sihlupheka kangaka siphila naye. Le mali nje bengeke nginiketha ngiyopheka ekhaya kubo. Ngale mali lena. Awunonya umgodi. Amasimba umgodi unonya. Bengeke kufakele nje nawo lo mcimbi ozowenza ngale mali le. Uyayithatha uyotekela into eziwuthule liteke lesi sikipa ngo50,000. Siphile naye sihlupheka kangaka. Kodwa umgodini ngempela sizonde kangaka ngamnalizwelo nathi. Imali engaka. uNkulunkulu wami. Angeke libone izulu umgodi. Ayikobe likanini impela izulu. Ngeke libone. Asi lo muntu ngahamba naye umbambe ngengalo uthi nje hayi ukhonzile. Khonza wafu. Klinini le. Akekho umuntu ongathenga izinto eziwuthunga 50,000 kunabangani bakhe abasokola aphila nabo. Ngoba ngisole ngishushile nje oba ngihleli lapha phansi nje. Yini nemali yokuthenga izinto eziwuthunga 50,000.